Together, growing in faith, changing communities. It's not what I see, it's how I see you. Lithi wepholoba ngithi mkhulu uthi yabona umuntu mesekufuna athi yokufuna
noma uqashe ngaphansi kwesihlahla noma ngaphansi kwetshe athi uyogcina eyitholile lento ayifunayo uma ingekho uyoyiqamba yenze ibe yilento afuna ibe yona. Le nkonzo yokubhekwa, le nkonzo yokubukwa, le nkonzo yokugadwa, le nkonzo yokunyathela kube khona abahlasi behleli namabhuku. Usibani usethele, usibani usenza ukuthi, usibani uzoba ukuthi. Ngoba siphile ezweni lokubhekwa nokubhekana. Umbuzo oshiwo umntana Mariya evangelini likaJohane isakhiwo seshumi athi mehlangana nensizwa uBartimaeus lithi izwi likaNkulunkulu isicwimba futhi uyimpumputhe. uBartimaeus akasho ukuthi inkosi ngicela ukudla, akasho ukuthi ngiqoqoshe ngisekhaya, uthi ngicela ukubona. Kunabantu abazofuna ukubuka kuwena baze bagamanxe babuke nongadingi bona. uJesu menyela ukuzodla engqondweni yakhe kanti bona bamemela ukuzobuka bambambe. Vuka inkonzo yowesifazane obanje oqotsheni. Lithi izwi likaNkulunkulu lamadoda behamba esemtholile owesimame athi Jesu simbambe oqotsheni. Bese ngiyabuza umntaka Ngcobo, nimbambe oqotsheni belikephi nenzani? Khona abanye abantu edlala nabo amagende kanti abadlali nathi amagande bafuna ukusibamba oqotsheni baqedane bahambe bosithwala. And so abantu babehlezi bagada nowesifazane osoqotsheni nowesilisa, kodwa owesifazane oyiswa Jesu. Ngoba sikwenza sonke nje, why ukhulume ngalo? Athi ugogo ukufaka ukubantu ukufasizwe. Athi abazi kahle bathi ithambule inyoka lihlabele uzodayo. Kwesinye isikhathi bekumele ungabuzi ukuthi why kwenzeke mina, ngoba benzokwenzeka kubani angenzekanga kuwena. Athi abazi kangcono there is no such a thing as free lunch. uJesu bamemela ukudla and bafuna ukumbamba. Ngiyithanda le nkonzo. Uyazi le nkonzo uLukas akhuluma ngayo. uJesu uyadla, bona bayabuka, kanti uJesu usedlulile bona bebuka, sebona indoda egulayo endlini. Bangaka abahleli nale ndoda? Ngiyayibuza ukuthi le ndoda yenza. Ngenzeka ukuthi nayo ilabantu ababuka uJesu, nayo ilogula kwayo, ngenzeka ukuthi nayo iyadla, ngenzeka ukuthi ibile, ngenzeka ukuthi isebenzi emaphakeni ukudla, kodwa bonke bayakwazi ukugula kwayo, kodwa bayisibile. Yebo yahlala nabantu, nithi niyahambisana nabantu kanti lutho hamba wena. Uyahlala nabantu nithi phela ayikwazi understanding those abantu kanti kade yalahleka. Uyahlala nabantu uyitshela ukuthi labantu ophuzu mami, labantu owalangiwa khona bavela ngifika khona, kanti bona athi ushaka ngelikilanga nawe ngoba kasayi bembonja benkwenzela ukuthi sewufaka ukhona emhlane wakho. Ngiyayithanda inkonzo yabantu athi ufata khambule athi wemzalwane kohlala hlala unjeqele. Yebo kohlala hlala ubheke ukuthi obani abaseduze kwakho. Ngoba ngathi sihleli sonke siyadla, kanti khona ufike lokudla kulumuzi wethu. Ngiyayithanda le nkonzo eyenziwe uJesu. uJesu uyambuka athi umntaka Mariya ngikwazi ukuqhubeka lokudla kukhona. Uvuka inkonzo kaJairus
athi njalo sangikwazi ukuhlala indodakazi yami. Athi angikwazi ukubuka usizi lomuzi wami. Lithi izwi likaNkulunkulu njalo siwagijima iy'ntaba efunana noJesu. Mefika njalo abantu bazothi njalo usuguliswa yini? Athi akugule mina ngigule ngimshiye ekhaya. Akugule mina ngigule ngimshiye ekhaya. Bangaki esithi inkosi bebeyiswela le nkonzo? Bangaki abagulayo? Bangaki abathi inkosi athi mawubiza abantu athi mawubizwe? uJesu akwazi ukuqhubeka, akwazi ukudla, akwazi ukuhlala, akwazi ukupretenda ukuthi izinto zi-right zingekho-right emveleni wami, akwazi ukuthi sihambisana kahle kodwa abantwana bami behlele emnyango. uJesu ephenduka ebabuza laba athi nina-ke ngoba nizazi enkulu, athi ngivunyelwe ukuba ngiphilise ngesabatha. Engiyayithanda impendulo uLukas ayishoyo, uthi akekho namuntu owakwazi ukumphendula. Khona abanye abantu abangakwazi ukuphendula, hhayi ngoba nakho impendulo bengenayo, kodwa ngoba nakho impendulo abazoyisho izoshaboka. Yamazi umuntu ozophika into ayazi, kodwa ngoba nakho ufuna ukujabulisa osibani ngeke kulisho iqiniso. Lithi izwi likaNkulunkulu uJesu wathi mayesesisuka, ethanda inkonzo eyenziwa uJesu, ngoba uJesu wenza inkonzo yokusuka abantu, wenza inkonzo yokusuka esixubini, wenza inkonzo yokuthi le nkonzo ayinako ukuphilisa, ngicela ukuphuma kuyona. Nasi khona abanye abantu abangibona ukuphila ey'mpilweni zethu, khona iy'nkulumo esingayidingi ey'mpilweni zethu, khona ukucakazeka esingakudingi empilweni yethu, khona ukuxokozela esingakudingi empilweni yethu, khona umsindo ongilimaza amalele. Besiswele inkonzo yokuqonda, athi umpostoli Pawule athi besiswele inkonzo yokuhlukanisa imimoya, ngoba miningi imimoya evukayo ezweni, miningi imimoya evukayo emndenini, miningi imimoya evukayo ebantwini. Khona izinto ezenziwa uJesu. Eyokuqala uJesu uyayithatha le ndoda ayisondeze kuyena, eyesithathu uyayiphilisa, eyesibili uyayiphilisa, eyesithathu ebese eyidedela hamba. Let's unpack. Uyayithatha ayisondeze. Uma ukuthi lo mfana ube nalaba bafana ababukayo bemeya, bembuka bemdelela, bembuka bemenza yonke into wrong, uthi uJesu noma ungangifuni kodwa mina ngizokufuna, noma ungizonda mina ngizokuthanda, noma ungifisela okubi mina ngizokufuna uphile. Uthi ubaba uSikhosana ngelinye ilanga uthi besiyiswele inkonzo yokukhulekela izitha zethu, ukuba uNkulunkulu ayibusise, ukuba uNkulunkulu ayinike ukuphila, ukuba uNkulunkulu ayisize. Yona nkonzo esihlulayo, kodwa yona nkonzo esiyidingayo, yona nkonzo yokuthi Nkosi, impela kubuhlungu, impela kuyalimela, impela kubi, athi usifane kodwa lesona ngisibeki kubona. uJesu uyamthatha athi sondela. Okwesibili uyabelapha. Uthi kuba umlaba angikhuluma naye ensukwini, uthi mina uyabona ndodana, a victim who is never healed and never dealt with what hurt him or her will eventually become a perpetrator. Uma kukhona isilonda engalashwanga sona, baningi abantu esilwa nabo la, akalwi nawe, ulwa nesilonda esakulimaza eminyakeni. Wena usuke wamthunula, kanti umthunula isilonda sakho. And so uJesu uyayelapha le nsizwa.
uJesu ihlalisa phansi ukwelapha umuntu bekhona ukuba ngibandishe bekhona ukuthi ngizohlibula kancane bekhona ukuba ngeze bekhona ukuthi ambeke la ngimale khona. Abanye bethu sibadala sizimpunga siyabuka sasuke sayitshela ukuthi I'm strong, I don't need help. Even strong people need to cry. Even strong people can be weak. Athi uzame kimi nina nonke nikhathele nesimo athi ngizama ukubuza. Ngokunabadalaba abazi. Wasonke lungisa konke phelelisa konke. Athi Simoni athi siyabuya kubani Nkosi lokho abazophila ekuwena. Siyabuya kubani Nkosi lokho wena phela ongasizi uzwami. Uma ngisuka kuwena Nkosi hleze libe inhlisa. Athi uDavid emekhala athi Nkosi ungasuka emzini wami. Athi ngokusuka kwakhe emzini wami athi inkemba isozo uyawushiya umzwa. Wesithathu yamdedela. Sewukhululekile manje. Sewungabuyela emuva. Seyilungisile into zakho. Yavuka kwini inkonzo kaNamani. UJesu esethi usungabuyela emuva. UNamani lithi izwi likaNkulunkulu wayisikhulu. Beyisikhulu uNamani esehambe kubo bonke abantu nje bazomsiza kodwa bonke bayahluleka. Lithi izwi likaNkulunkulu uNkulunkulu wabekuhlakala entombazaneni eyayisebenza. Yathi khona kodwa uprofethi ezweni lakithi. Yazi khona abanye bethu ukhiye wenkinga obhekene nayo. Ihlezi umuntu mhlawumbe wayo. Hlezi umuntu okubukela phansi. Hlezi umuntu obuka njengesitha. Kanti ukhiye uNkulunkulu ushiye. Lithi izwi likaNkulunkulu uNamani beyilandela le ntombazane etshela unkosikazi uyahamba efika uprofethi kaNkulunkulu akayisho uya kuNamani ukuhlangana naye uthumela isikhozi uthi hambani nimtshele loya oyitshela ukuthi uyisikhulu sefike endaweni kaNkulunkulu manje uthi hambani nimtshela ayogeza ngasikhombisa luyakufula. Lithi izwi likaNkulunkulu uNamani wadinwa wathi bekuba nibingekho likhulu elingcono ezweni lakithi. Ngoba kwesinye isikhathi uNkulunkulu befuna ukusenzela izinto uthatha udaka asihlambulule ngayo. Athi umuntu bankosi bekungekho nobekungcono. Athi uNamani beduba efuna ukubuyela emuva. Sithi isikole sikazi ukube nje into enzima bewuzoyenza yini? Athi yebo bengizoyenza. Athi manje usayitshela into elula hamboyenza. Thandwa zami sesiyayikhetha le mvuselelo. Uthini uNkulunkulu uthi? Funani uNkulunkulu empilweni yakho. Mhlawumbe inkonzo uNkulunkulu asibizela kuyona namhlanje. Inkonzo yokulashwa. Kubona konke okwenzekile lezinyanga kulo nyaka empilweni emndenini nakuwena uqobo uthi konke ngikunikela kuwena Nkosi ngoba wena wazi konke. Konke ngikunikela kuwena Nkosi ngoba wena wazi konke. Athi sengikwenze konke ngokwazi nokuqonda nokuhlangana kwakho kodwa uhlulekile. Besimswele uNkulunkulu ukuba Nkosi
ngicela impilo yami iphathwe ngoba miphethwe yimina yeduka. uNkulunkulu Somandla masibusise, sihlahlamelise ngegama likaYise benendodana nomoya ogcweleyo.